Sanibonani, igama lami nginguThembi Nkosi Nkosi ngiphile nathi Mthembu, ngineminyaka engu-36, ngingowase-Johannesburg, ngizokwenza i-character kaCaptain Mthethwa. Ngiyabonga. Bambulale sengathi isigebengu umuntu kaNkulunkulu ngokuphelele. Sesingalibeka manje leli cala embhedeni. Indoda sihambile, sekuphelile khabe. Ngiyazi sichitha isikhathi esiningi, iminyaka eminingi sisebenza leli cala. Bengakuhle kube besimbopha, kodwa izandla ziphakeme emoyeni, singathini? Phenya ukhabe, uyazulazula, udinga iholidi. Ngiyazi chitha isikhathi esiningi sisebenza leli cala, iminyaka eminingi. Uyasidinga isikhathi sokuthi uphumule. Thatha.